Cishe abantu abaningi bedidekile isigameko sokubulawa kwengane ibisesokweni layo. uBusisiwe Thabethe oneminyaka engu-15 ubeyolanda ifoni yakhe kubuka boyfriend yakhe wangabe esabuya walala khona. Ngakusasa ekuseni umama wakhe amfonele waxolisa wathi usezobuya. Kuthiwa-ke kudlula isikhathi kuthe emini kwazakala ukuthi khona-ke ingane ebulewe. Uthe ubheka umama wayo wathola ukuthi-ke nguyena. Zindaba-ke lezi esabalele ey'nkundleni zokuxhumana nesho abantu abaningi-ke bedidekile bemangala-ke ngalesi sigameko. Abanye bekhala-ke ngeminyaka yengane. Nangomunye uthi kodwa-ke ngo-15 years. Nangomunye uthi guys nikamgxeki umama wayo kule nto asazi noma wakhuza washaya waze wakhathala. Nikhumbule-ke lezi ngane azizwa kusho ukuthi-ke ngokwazi ukuthi umntana wakho uyajola wagcina eseyekile ukufonela-ke kwakhe kusho ukuthi kube ikhathazekile. Uma kuyukuthi-ke obeyivumela abengeke kayibuza ukuthi-ke ikephi. Fisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho ukuthi ucabangani ngalesi sigameko.